Next Africa. Yebo kuphelile ngami manje akuphelile. Awu. BK. Tata. iGcokama elisha umfoka amancele. Fokuphosa konyatha. Sikubingelela mfethu sikwamukela Ukhozi FM sawubona. Yebo sikhona njani kodwa. Hawu sinjengosheleni mfethu. Siyaphila. Yebo nawe dadewethu bingelela njani. Siyakwemukela mfethu. Hayi sikhona. Sikhona. Ngicela ngithathe tulu ukuthi kwenzekala namhlanje. Mfowethu indaba inkulu sikhuluma ngeMother of All Maskandi Festival lapha ngomhla ka6 kuApril 2024. Lapha ngeEpilsburg Moses Mabhida. Aninge nawe sekubona ukhona ekhangisweni zakhona kuyasho ukuthi impela uzokukhona ushaya ingoma estage. Ungaphawula uthini mfowethu? Ukhoza ukhoza lapha ke njengoba ke kade bungazi usuku lakhe lokuzala lapha benzekele into ekuthiwa isupplies. Supplies ake lapha ngembali kanjalo ngezipho lapha nokubona ke nanemali njengoba nje imali ithemfu imali igcwele ukuyibona abasakazi boKhozi FM kade ke behalelisa lapha intokazi ekwaye lapha umama Dudu Ukhoza ke lapha ngathi sithi happy birthday Dudu Ukhoza, happy birthday Queen Ukhozi FM ngaze kwethu mhlawumbe sengivuma kanjena ngakhohlwa ukusubscribe nibe nosuku lumnandi ngithanda khona mfethu abanandeli bakho bangalindelani siyazi izobe zikhona inkumbi ama Red Nation efike ngenkani yini abangayilindela mfethu empeleni angiyona insizwa eyayikhanda ihaba uyabona kodwa ngiyazi futhi ngiyaqinisekisa ukuthi noma kanjani mase ngifikile bafowethu loba mnandi kakhulu ngoba ayikho into engihlonipha njengomsebenzi wase stage lezi insuku niyazi ukuthi ke ngomuntu onogazi ngiyinkosi yomasikandeke napho uyabona so njengoba ngiyinkosi yomasikandeke napho manje ngiyaqinisekisa mangifika kubantu ukuthi lolo gazi nothanda abangithanda ngala ngimoshi kunalokho ngandisa abantu abangithandayo more akuyezwakala mfethu ngiyazi amathikithi akhona ezitolo ayatholakala njengamanje abantu bafisa ukuza kulomcimbi kubaleke ngani abalandeli baye bafuna amathikithi kusenesikhathi imkhaya bangalindi ukuthi isikhathi sizihambe ngoba bangahle bathelwa ngamathosi abanye ungathini mfethu kubaleke kakhulu umkhaya nanokuthi ngizwile kuthiwa kunomncintiswano okhona ukwenzela nje insizwa ukuthi phela kungasale nje yabo sekuthuleka umncintiswano lapha kuyavota izivotela insizwa ngicina eqhubeka ugatsheni umkhaya wami lapho promote nalapho ngicabanga ukuthi abantu benaqinisa kakhulu ngoba kuyingxenye yalokho bephinde futhi abantu beqinisekisa ukuthi bathenga amathikithi ngoba noma kanjani impela umshovu enkani kwaba nenkani indaba ephika kangatsha uyobe khona okwamashanda umfana ngibona insizwa zingena ziphethe into ethize lapha yini lena sichazele mfethu mfowethu kuyinto esingabazi ukuthi emlandweni kaMthandeni SK emlandweni weGcokama elisha ukhozi luyingxenye enkulu ekutheni uMthandeni abe yilento ayona namhlanje uzokhumbula ukuthi kunengoma lapha eParis ingoma eqophe umlando ngisho nasemazweni angaphandle nabaphesheya kwelwandle lokho ngikubuke mina ngahlehla ngangena okhozini ngathola ukuthi ukhozi idlale iphindima na lidlala indima kanjena mina ngitop 20 lapho okhozini okuyinto yokuqala emlandweni ukuthi kube khona uMaskandi ingoma kaMaskandi engena kwi-top 20 top 20 ngangashaya ngisho nombolo 1 top 20 ukhozi lokho ngicabanga ukuthi bekuyingxenye noma bekungelekelela ekutheni nabantu bedlala lengoma izishayo 16 million views ikhuphuke njalo ngibe sengibuka ukuthi ayi uyabona ngabe ngenza iphutha uma sengithola ithuba lokuthi ngize namhlanje okhozini nginganiphatheli isipho esikhulu kangaka sePlatinum iPlatinum ke lena ke isho ukuthi ke ngempela iParis iseqophelweni phezulu eyomsakazo lo iphethe izosala emsakazweni izosala nje emsakazweni ngokwesifiso sami ngesifiso sami ngoba bafowethu lapha angifuni ukuthi nginincishe lapho bayingxenye yomlando ngifisa nje lapha emsakazweni ukuthi inameko lapha eduze ngoba kubhodloza idlala kodwa ngene amaqhawe lokhozi ethi bayingena nje umuntu bese bonda nansi iPlatinum bawenze njalo inhle yenze njalo yaphuma nombolo 1 ku-top 20 Ukhozi FM iyaqopha nje umlando ngiyafisa abafowethu ukuthi ngoba sengimnikile nje kuyisipho sekunini ukuthi ni discussa kanjani abantu bebumbane kuMaskandi ngoba mhlawumbe abantu abaningi bengazona ingane sebebonile ukuthi nginokukhula nje into eningi indlela engenza ngayo izinto nani bafowethu ngoba ongapheli kahlolo njengamanje isikhathi sama competition okungofana nokukhuluzana asisekho into esikhona njengamanje sekuthi ushaya ingoma kujabula abantu nokuthi sengivikela umlando kaMthandeni ukuthi nasesizukulwane lesiyofika ngelinye ilanga
sifice umthandeni okupina wakwaba ingane naye wachitha ishebo kwale Yeah. kodwa wathi masekhula wesekhulela indoda ngoba umuntu sengagana noma yini uyabona Awu suka nazo-ke so ke nazo-ke okunye ke bafowethu ke nokuthi ukhozi sikuthande bafowethu ngiyaqhuquzela kakhulu lapho kuma social media nokuthi ke bafowethu ukhozi sibuye sikhumbule udala ukhozi udala bafowethu ukhozi umuntu omdala ke ubuya suze ngana kubona sekuhleke ingane ngakho secontent show asikunyukile ugogo so bafowethu nje ngokuningi bafowethu asihloniphe ukhozi bafowethu sazi ukuthi udala umuntu omdala usuze ngana ekhaya siyabonga But kulungile siyabonga kakhulu. All right, kanti lo hlelo botholela ngelokuthi ezinhle ngabe Mother of All Maskandi Festival okuyindumezile yomcimbi umculo kaMaskandi. Ukwazi kabanzi ngawo. Vakashela amakhasi einkundla zokuxhumana Mother of All Maskandi Festival. Kuzona zonke ke inkundla zokuxhumana. Njengamanje imzuzu ingamashumi 22 ngaphambi kwehora le 12. Wayithizoza ngithi ake siqhubeke ngibona